In the name of Jesus, the Son of God, my name is Enigma. Bazalwane, I'm back again because the revelation of the Lord is so much. The revelation of the Lord is so much. And some of the things, niyaziyazi nina bazalwane. Uma sinitshela something, there is somewhere uke wayizwa futhi something like this. So uJesu uma akutshela yona with the mouth of Brother Enigma or with the mouth of someone who is overseas or who is somewhere or anywhere in the world, uJesu athi it is because he is the same God. Uye akhuluma nalo with the same message, and uye futhi uJesu akhuluma naloya overseas with the same message, because he is the same God who is warning his children. Because the Lord says yena ufuna abantwana bakhe bangene ezulwini, because ubafele esiphambanweni wakhipha waphuma igazi. He died for you. So ufuna ukuthi abazalwane bonke bangene ezulwini. But the devil is so clever, ufuna ukuthi abazalwane baye esihogweni. And uSathane uyenza izinto eziningi ukuthi abazalwane noma kanjani bafanele ukuthi baye esihogweni. So that's why uJesu asinikeza revelation, so that wena mzalwane you cannot have excuse after death, because uJesu has given you a revelation to wake up or step out. Lalelani bazalwane, wathi uJesu sinitshele ukuthi labafundisi bonke laba abalokhu bavela kuma newspaper nama television news ukuthi uBushiri is a criminal, is a fake pastor, is a false pastor. Pastor Zondo is a criminal, is a rapist, is a false pastor. uJesu athi sinitshele abo Alph Lukau, Pastor Chris nabanye abaningi abalokhu bavela ema-TV everywhere in the whole world, la abafundisi baba exposed ukuthi ba rape the Christians, balala nabafazi babantu, bayenza bathatha imali bayenzani. uJesu athi all these false pastors uma balokhu bavela e-TV nama newspapers nama news radio news, uJesu athi ningabheki ukuthi upastor lona indaba zakhe ziphume ngalo sisi lo, ukuthi usisi lo uthi upastor lo umrape. Ningabheki lo sisi lo akhuluma indaba zalo pastor lo. uJesu athi bhekani esiphambanweni, because uJesu athi uye a-expose labafundisi laba, so that abazalwane in the churches of these false pastors, they must step out from those churches, because all the congregants abazalwane abasonta kula esontweni kulabazalwane laba, kulabafundisi laba who are the false prophets. uJesu athi these false prophets are going to hell. And nabantu nabazalwane abathanda labafundisi laba balokhu babona ukuthi uJesu uyaba expose ukuthi these are the false pastors, kodwa abazalwane bahleli kulamabandla lawo. Wathi sinitshele uJesu ukuthi uma nilokhu niya esontweni kulabafundisi laba, kodwa yena u-expose indaba zabo ukuthi all these pastors are fake and false prophets. uJesu athi abazalwane uma balokhu ba-attenda amasonto lawa, ngesikhathi somnikelo banikela ngemali zabo kulamasonto lawa, ngesikhathi se-tithe bakhipha i-tithe bayinikeza labo pastor labo. Wathi uJesu sinitshele niya esihogweni nalabafundisi labo. And wathi sinitshele uJesu ukuthi ni-busy niyanikela, ni-busy you pay the tithe, ni-busy nithengele labafundisi imoto, kodwa uJesu athi yena himself uyaba expose labafundisi ukuthi these are the false pastors, kodwa abazalwane bahleli emabandleni. Bazalwane, uJesu uyakhala. Ngifuna ukunitshela iqiniso, and I'm always telling you ukuthi the Lord is crying, the tears are coming out, because yena uzwe ubuhlungu esiphambanweni, kodwa nina niyamhleka. Bazalwane, uJesu athi niyamhleka, because if yena akhipha ama false prophet, silalela izindabeni ukuthi umfundisi oso uyenze so, umfundisi oso uyenze so. uJesu athi uye aphula lamabandla lawo, so that abazalwane baphume lapho bagijime babaleke bayofuna amabandla afundiswa izwi likaNkuluNkulu eliphilayo, baphume lapho kulama false prophet. Kodwa uJesu athi kunabafundisi kunabazalwane abathanda labafundisi ukundlula yena Jesu himself. So uJesu athi sinitshele bazalwane ukuthi niya ezihogweni together with those false pastors, because yena ukhiphile amagama wabo Bushiri, Alph Lukau, Pastor Chris, TB Joshua, Bishop Stephen Zondo Nabomporo bonke. UJesu athi all the false pastors abalokhu bavela ezindabeni now and again, now and again, ukuthi abalunganga, bayarape, bayenzani, bayenzani. UJesu athi nina nibheka ukuthi usisi lo ukhombe lo mfundisi lo, athi umfundisi lo uyenze so. UJesu athi susani, remove your eyes from those ladies who expose these pastors. UJesu athi bayekeni labo sisi labo, or bayekeni labantu laba abathi bona ama-devilship abasebenza nabo pastor laba. UJesu athi yekani labantu laba, bhekani yena esiphambanweni, because uye uJesu himself who is exposing these pastors. So he is exposing these pastors so that labo abasonta lapho, they must step out, bayofuna amabandla amanye, so that they will enter the kingdom of God. Kodwa uJesu athi yena he is busy exposing these pastors, kodwa abazalwane bona bahleli kulamasonto la because they love these pastors, they give the offering, they give the tithe, bathenge nalabafundisi laba imoto. Kodwa yena he is exposing these pastors ukuthi these pastors are fake, these are the false prophets, they serve the kingdom of darkness. Kodwa abazalwane bahleli lapha. So uJesu athi uma ushona there will be no excuse, because ushone uloku usonta kuleyo bandla lelo elingcolile, and yena himself exposed that pastor, kodwa wena uhleli kule bandla leli lalomfundisi lo. Amen.